Every time when I feel like crying, I don't waste time. Cause the pain that I'm facing through, maybe gonna make me die. It's 15 hours been crying and it was Christmas time. It's just a ticking time and the day I'll die would clear my mind. Every time when I feel like crying, I don't waste time. Est-ce que YouTube tu pas continuer à faire comme je inherit Stitcher for the babies? So like Stitcher, please rate your result of 10 way. 2. Hello. Hello, Njan. siapa? Nyape ban kamala. Simpi. Bating ngishe. Hey banna. Hey banna. Ukwebakaza lo muntu uzeleni la. Afe. Asiphuve fe. Yeah, boy, na iphuphu. Hello. Hi, Ke na le mang? Mlatelo. Okay, ko pumbutisa. Type out ke motho. O tall. Dark. Yeah. Red flag kumfani. Kumshimani. Yeah? Red flag kumshimani. Shibane o tsubang. Shibane o ratang banyana. Yeah. Okay, ke a leboha. Yeah? Ke a leboha. Ke nepo ya hao. Please rate his result of 10. Wena. Yeah, A ke tsebe man. Ay. A ke tsebe. How cars ne? Ay, a ke tsebe. Okay. O itseng mo? O tse di-type tsa ka ke tse jwang? Batho ba jwang, you see? So yeah, ka go tall, dark. Yeah. Easy or type yen? Why? Like how you're tall, the way ke batlang ka teng, yabo. So yeah. Pants. Ask YouTube sizo po coach and I'm back. I'm here with Yeah, Kava, Cairo the man. Carol the man. So Carol the man, please rate your result of 10 way. Mina ngasikaya a fine 7. Awusho ne? Next. Asiphuve fe. Afi. Elinathi. Uzela. Yeah, boy now fit ba. Hello. Ushap. Ya ngishapha. Uba kamera. Linathi. Oh. Umama kuzali intombi la. Yeah? Mama kuzali Angel. Usengiqaleni? Uthe umama kuzali intombi. Oh. Okay. So maye uvela ufunda la kule sikolo kanjani? Hey banna. Hey banna. Njengokula. Hayibo ngicokile inform yakhona. Afile. You should find shit. What are you saying? What is he saying? Oh. I'm smiling. Push out 360. Right. But YouTube, she ain't worth it. What? Okay, like please rate his result of 10. Bani? Numbano. -2. Why? Oh, okay. You yeah. Why? Uyazitshela ngokuthi content. Utheni kanti na ku? She ain't worth it. Uyasazi nje ne-English. Most begile wena worth it. Hayibo I am bro. What do you mean? Asimo mputo wakho. Lone eh. Senyana manje. Oh. Okay, yeah, my dark was cut. Dang with dark was cut sakho why? Yeah, all the way. All. Mina mangamrate. Lo muntu akarate. Why? Isiceli sakhe sesiphukile. Wait. Qala imhlekeleni. Oh, hey, guys, aye. Asumanyelana lo nyaba ngesikhathi sakho ne. Phezulu we. Ask YouTube sizopoya coach na pheka mshe. Hayi qala ngale. Nginobani la? Oh, bathi ngale. Nginobani? Oh, no siyabonga. Siyabonga mina la Unolwandle mfowethu. So like please rate your result of 10. Ukushela kwakho intombi. Why nginokutheni? 10 wena. Hayi phela ngeke nginanga. Ngeyifile kakhulu ngayinika u8 mfowethu. Okay. Umuntu ubambe la.
Kanti Yenza lapho khuluma nayo intombi. oh sawubona. Hayi bamba mina. Hayi bo. Mina ngishela lona. Hayi aqala ulwandle. Okay. Oh sawubona. Yeah, Njani? happy. Oh yazi ukuthi khuluma noba. Khuluma noba. Mnyandi mhlawumbe umazela. Esikolweni. Ungazela esikoleni. Bengajabula ukwazi nami. Oh, igama lami Linathi. Linathi. Oh hayi mina ngizange ngokuningise ngothando wena. Yazi mina mfethu indlela wena omuhle ngaya obuhle bakhe namkha ulokukhula mihla namalanga ndisizulu sithi inhliziyo yayiphakela edlala ithanda khona kephi yami. Abana ngesingisi ngilahle mfana hayi isingisi. Khawula yini? IsiZulu. Yini ticochisho? Obviously sengisho ukuthi hayi ngesilungu mfana. Qhubeka. Angilahle. Qhubeka. Angilahle mfana. Ngesilungu. Maye we. Ngiyasizulu qhubeka. Ngikhulume isiZulu. Ubonje ngigcinephi? Noma ngazi. Awusazi futhi maye ukuthi ngigcinephi kahle kahle ulalele mina nomlaleli. Ugcine ngothando. Ugcine ngothando. Hayi bana ngeke baba. So like please rate ukushela kwakhe out of 10 yena. 6. Awungcono fika ngesikhathi sakho. Hayi ukuthi mfethu uthi ngikhuluma isilungu yabona isilungu kube bengisazi. Ngizomshela ngesilungu mayisilungu angisazi yabo. Sibona. Hayi manje.